Salimele SA Refresh acethula ku-share uphinde ucomment wakhohlinayo subscriber kulona leli page leli SA Refresh. Isigebengu esidala babukeli ba-SA Refresh igcine sibanjiwe. Igama laso nguLinda Hlongwa obizwa ngomJinja aphinde abiziwe ngoPutin. Kuthiwa-ke le ndoda kade yaqala ukufunwa amaphoyisa kusukela nje ngo-2020. Amaphoyisa bebhizi-ke emfunela amacala ahlukahlukene. Amanye nje amacala esingawabala ileli lokuthi-ke ahlukumeze osomabhizinisi balaphayana eMaranhill. Elinye nje lokugcina mhlawumbe engalibikela lona babukeli be-SA Refresh elokuthi-ke wabulala intombi yakhe ena-22 kanye nonina wayo ona-52. Ukubulala lokhu wakwenzela eMzinyana. Abantu abaningi-ke bajabule kakhulu-ke sebethola lezi ndaba ezamselana nevidiyo ekhombisa ukuboshwa kwakhe-ke lo mbhemu. Kugasele amaphoyisa kade ehlomile efletini la kuhlala khona-ke lo mfethu lo. Kuthe noma ngabe zama ukwabalekela aphume ngeroof, amaphoyisa bemaningi kakhulu futhi elikake lonke iflet ekade kulona. Leli flet lekuthiwa-ke lise-Midrand. Nansi-ke ividiyo. Emva kokubuka leya video abantu bakhomente kanje. uMbali Madondo uthe kwezikaMkhwanazi ngabe kuculwa amagugu kuthiwa ugadle kuqala. Omunye-ke wayesethi-ke kodwa ubengamdubula ingane kuqala lo mfana yesisi. UBonisisho abalaleni uthe kube bamehlise ngenjolobani. Asivale ngocebo ngema bayamlaya ngithi wayezitshela ukuthi usile kungcono kuba bamdubulile. Bekuyilokho babukeli be-SA Refresh kade siniphathele kona. Siyacela-ke ukuqondisa la ukuthi-ke ivideo ayihlosile ukupromotha udlame noma ubugebengu kodwa-ke kuwukuthula ireport yesigameko esenzeke efletini eMidrand. Ngiyacela ukuthi ulike, ushare uphinde ucomment wakho njalo ukusubscribe kuyona i-channel yakho le SA Refresh. Siyabonga.